Sikubingelele gama kupastor uNichalini Freak. Siyathoba, siyancenga. Inamba iseze kuphela ngumlandeli. So ngone nikuseni ngiyafefta mama kuma calls kuphela not WhatsApp not SMSs. Okay. Abantu abanye banokubuza ku comment section ku YouTube njengoba suke siphendula khona la ku YouTube so we time into abantu abasuke beyibuza but kunendlela abantu ababuza ngayo enokumcasula. Njengamanje la ku uthobeka impela uthi manje uma uphupha ethi uyakuthanda ekhaka futhi and it felt so real yabo akusindle lokubuza le ubuza ubuza kwi-video besikhuluma ngomlungu so yena manje uma you don't say that chaza iphupho ngiphuphe umlungu engihaka and it felt so real but you can't just come and say manje uma umphupha ethi uyakuthanda ekhaka futhi and it felt so real. That's the thing I saw yabo so I hate that thing guys. Ngamani ungabuzi game ifuthi ubuza ngalendlela le kodwa kasibheke nje la udaba lwamaphupho sibheka la usanelisiwe sibahle uthi cela ukubuza xa uphupha inyama emnyama nemhlophe yenkukhu ndiyitsha ngoyiba so uphupha udla inyama yenkukhu khona inyama yenkukhu ke uthi khona nemnyama khona nemhlophe angiyazi ke I've never seen inkukhu emnyama inyama emnyama yenkukhu but asikhuluma nje ngenyama yenkukhu ke in general yabo inyama yenkukhu is chicken meat number 1 ngokujwayelekile uma uphupha inyama yenkukhu kuwuphawu oluhle uma uyidla yabo ngoba lokhu kuvaba ukhomba inhlanhla nokubusiseka mhlawumbe ngemali ngenhlala kahle noma kanye nempilo enhle futhi ethokozisayo. Number 2 kuyenzeka uma uphupha inyama yenkukhu kuba uphawulu uma uyidla usuwelikhomba ukuthi ungalindela okuhle nenzuzo noma umvuzo omkhulu ozayo kuwe. 3 omunye ngathi ke kwesinye isikhathi uma uphupha inyama yenkukhu uphawulu uma uyidla usuwelikhomba ulindele ukwelapheka noma ukuphela kweyinkinga nenkathazo nosizi kushuthi ngaso esikhathini inyama yenkukhu inokukhombisa izinto ezinhle suke ziza kumuntu ayibona umeyidla noma ayibona nje baningi abantu abayiphuphayo qedwe kubahambile kahle kodwa kasive lo number 4 futhi ke uma uphupha inyama yenkukhu kuyaba uPaul kwesinye isikhathi uma uyidla usuke nje likhomba ngenzeka kumele uqaphele imizamo yesitha yokugadla ngedliso ngoba kumbe uthi abathakathi le use every chance abayitholayo ukuthi begadle so bangayisebenzisa inyama yenkukhu ukugadla why don't you think ukuthi ayinhlanhla kathi kuwe sekuyidliso yabona besibheka ke ini udla inyama yenkukhu uyiloko singakusho sewakhulu be blessed. When you